Sanibonani bafowethu. Ngithi nje ekuseni ake ngivuke ngichazele nje ngohambo lwethu izolo. Uma ngiphuma ePiet Retief, uma nje ngiphuma nje, uma uphuma nje ePiet Retief usela emarobotini phakathi uphuma uza eMelo. Ebemaningi amaphoyisa lapha ehambela nje ikhonvo. Kodwa nje ngoba bona bayihambela nje kancane, babhizi ngalokho ababhizi ngakho. Nami ngiyayihambela njengoba ngihamba nje ngiyala ngiyathi ngiyakhona ukusuka lapha ko7 kuya ko8 abedlula. Ngoba namathi ngiphuthuma phela ngijaya ukuthi ngithi ngibanjwa ubuthongo ngoba ngihamba nabafana lapha, ngihamba nezingane la lezi engihamba nazo, ngingazi ngibe nobuthongo la endleleni, sigcine sesilimala ngisheshe ngifika. Kodwa ukubedlula kwami kube icala ukuthi ngibedlule, ngoba ngedlule, ngicabanga ukuthi ngedlule imoto ezimbili akade ziphambi kwami, ey'ningathi zingemuva vele, ngoba ngazi ukuthi bafike nini emva kwami abanye kade beqhamukaphi. Kodwa engikuqaphelile ukuthi ey'ningi kade zingemuva ngaphambi kwami kade zimbili, ngazedlula lezi moto. Ithe mangiphezulu uma uphuma nakujaneni kule 4 stop elapha phezulu yokugcina, uma uphuma ePiet Retief la kuno KFC khona negarage ngapha, bangimisa lomphoyisa. Angama zange nje ngichithe isikhathi, uma bengimisa nje ngavele ngami. Hayi, azange bebuze. Uthe nje uma befika la emontweni babe bengicavula, bangikhiphela ngaphandle. Bangishaya yezwa. Uyabona nje ngoba iso lami libomvu nje impama. Ayikho into ebuhlungu nje ngokuthi ushaywe umuntu, ushaye nje umfana nje okomunye umuzi, ekushaye ngoba mhlambe ekushaye ngoba enelungelo lokuthi uyakushaya yena, uphethe umthetho, uphethe ibhamu ze-state, akushaye nje ngoba asikho isizathu, singekho isizathu sokuthi bengishaye. Angilona iphoyisa mina, kodwa akukho la kufike khona ukuthi mina fanele ngishaye. And angisona isigebengu, angaze ngibe isigebengu mina in my life. Ayikho into ebuhlungu futhi ushaye intombazane umuntu osifazane nje azokushaya, ayishayele nje, ishayele awuhloniphi. How can you overtake i-convoy yethu awusihloniphi, awusiboni? Kusho amaphoyisa akusiko ne-barrier line lapho engibedlule khona. Mabeqeda lapho omunye ngoba kade beloku befika khona othe mayifika ngemva wathi uGovozile lo mnyekeleni, base bangeka. Okay, kushuthi ngoba bethi uGovozile lo myekeli ngasi ngeke, kushuthi kube kade ngingasuGovozile, kushuthi ngabe nginjani? Bebezoyishaya ngoba phela ngishaye yilaba nje kuseza abantu, fuka abanye bangeke sebegcwele lapha, sebemile lapha, sebemisa imoto ngathi ngisigebengu. Leso sikhathi angikaze ngoba isigebengu. And uzothola ukuthi mangenza i-research uzothola ukuthi ePiet Retief izolo kunengi indawo okugangwe kuzona. Ziningi, uzothola ukuthi khona abantu abephucu mhlawumbe abakhutuziwe izolo, abanye bashaya, abanye bagqekezelwe khona ePiet Retief. Kodwa amaphoyisa into ayaziyo ukuhamba eshaya abantu. Angizuvula icala ngoba umthetho wala eSouth Africa niyawazi ukuthi uvuna umuntu osemandleni. Kodwa umphathi wamaphoyisa asePiet Retief ngiyamfuna, ngiyafuza ukuthi ngimbona, nenze appointment, ngeke ngichazele nje ngokunganeliseki kwami ngendlela amaphoyisa akhe asebenza ngayo. Ukuba kufika ngaloya yaphoyisa ngabathe ngibani uthi ngiGovozile, ngabe kushuthi bangishaye baze badela.
ngoba uthe mayiqede nje lo oshilo owebhakhi yokugcina uthe mayiqeda ukusho njalo labade bengishaya bethu athi ngishaya umfana intombazane ifika ingishaya kanje hayi kahleni bafana bakithi ayikho into ebuhlungu nje ukuthi nje ngoba kade ngihamba nalabafana bami nje engidlala nabo ingoma kubo ngifana nomuntu obavikelayo kubo bafana nezingane zami ayikho into ebuhlungu ukuthi ungazoshaya phambi kwezingane zakho ayikho into ebuhlungu njengaleyo and lamaphoyisa la yade ngishaya lo linye nje athi lifishanyana hey hayi ukuthi anginawo amandla bengingenawo amandla okuyilwela kodwa ngoba kade ngishaywa ngabantu phela abasemandleni la eSouth Africa umuntu ushaywa ngamaphoyisa engenzanga lutho imshaye nje ngishayela ukuthi ngiba overtake cha yilokho nje bafethe ngisho ukuthi hambe kahle izolo mase ngibuya ngazoshaya nje amaphoyisa Piet Retief ngoba ngithi ngiyamfisa umphathi wakhona angizomthola kanjani ngibheka amanye amaphoyisa engiwaziyo angakhona ePiet Retief mhlawumbe ade khona mhlawumbe yiyo lana ethi Govozile omnyekeni uma ungayeni Govozile ufuna shaya bulawe siphila impilo yangesikhathi sengicindezelwa batho baba bethu wawungavumelekile uku-overtake umlungu uma uhamba ngemonto awuvumelekile ufuna umlandela umlungu noma athi ujaha kanjani walandela umlungu seyicala uzokhahlelwa ngoba ngifuna umphathi nje wamphoyisa sePiet Retief ngifuna ukumchazela ngoba ngicabanga ukuthi imonto engikhonile kusho ukuthi inumber plate zayo zu3 ngamaveni 2 nekhumbi eyodwa kodwa kade zingaphezulu kwa3 lezi yamonto yiloko nje into ngichazele khona abafowethu kuze nazi ngiyabazule nje abanye bekhuluma ukuthi Govozile hayi hamba yohlola unenkinga hayi akudingi ukuhlola lento le ukudelela nje kwamaphoyisa ala eSouth Africa ahlula ukwenza umsebenzi enza into engayona umsebenzi phela nje